zingenze icala lalutho. Uqinisile kona uqinisile, kodwa phela naye anga-act innocent ngoba naye base bayahamba Siyamthanda bonke bayobheka uThabethe. Uma bethi bayafika akasekho lapha endlini yakhe, obviously amaphoyisa asemthathe kuqala. Hhayi, Mr Ex-Cop sesendlini yakhansela uKhabazela. Uyingenele baba. Amkhombe ngesibhamu-ke u-Mr Ex-Cop akhombe ikhansela. Likhiphe zonke iy'ndaba, licule, likhiphe zonke njengoba zinjalo. Isigebengu esinjani lesi? Isigebengu esijani? Manje mfethu uma uyisigebengu khona-ke nje lo akasiswe ngisho isigebengu mhlawumbe ukuthi wenza petty crime nje, mhlawumbe uyi-petty thief. Uyisigebengu, hayibo, tswela boy serious kabi edlwengulayo ebulalayo. Kumele nje yena mengabe ukufa sekumbheke emehlweni kanje angalokhane.